Ngadodona lolo suku vevukile inkinga yami nakhula ngisalukazi manje Verse 4, 5, 6. Abehluleli chapter 14. Owesizulu angifundele. Amen. Kepha uyise nonina babengazi ukuthi lokho kwavela kuJehova, ngokuba wayefuna ithuba lokulwa namaFilisti. Ngaleso sikhathi amaFilisti ayebusa phezu kuka-Israyeli. 5. uSamsoni wayesehla noyise nonina baya eThimna. Bafika esivinini saseThimna, bheka ibhongo lengonyama lamhlangabeza libhodla. 6. Umoya kaJehova wafika phezu kwakhe ngamandla, walidwengula kungathi udwengula izinyane lembuzi, engaphethe lutho esandleni sakhe.
kepha akabatshelanga uyise nonina abekwenzile. Athi ngiyithandazele ngoba kusenje. Ezulwini kulawula wena, emhlabeni kulawula wena. Khuluma ngezwi lakho sikulalele. Sikuzwa esiphume lapha singafani uma sindleleni. Amen. Incwadi yamaJudges. Incwadi lapho khona abantwana baka-Israyeli babaphila ngaphansi kwamajaji. So uma baphila ngaphansi kwamajaji babavamisile ukuthi bona baphinde bathathana baphinde bona bonke nje lokho. Angisafuni ukungena kakhulu lapho ngenxa yesikhathi. But into esifika khona la sifunda indaba yaSamson. Ngiyazi ukuthi abaningi bethu bamazi uSamson ngendaba yenwele asinofika lapha. Samson ke uzalwa indoda igama layo Manoa. Lithi iBhayibheli Manoa abanemkakhe. Manemkakhe wayengakwadi ukukhonzile. Libese lithi leSwati wayeyinyumba. Uma ke bahleli labantu bashadile kodwa futhi abekho abantwana. Bathembekile kuNkulunkulu ngoba kuyenzeka uthembeke kuNkulunkulu kodwa into ethandazelayo ingafiki kodwa kusho ukuthi suke ebungcweleni. Uma ke bahleli kufika ingelosi ifika kuMkamanoa esingatshelwa igama lakhe. Mhlambe laba bayesikoleni seBhayibheli bayesisita ngelinye ilanga mina ngisengaze ngifinyelele khona ngisalifunda nje ngisitwa umoya wengcwele. So uma afika ingelosi ifika Manoa kekho ithi utawukhulelwa utawuzala umntwana and lo mntwana notomzala kufanele kube khona izinto ongazidli uma usukhulelwe lo mntwana. Ngoba uma umzalwane khona ezinye izinto kumele ungazidli abanye mabezidla. Lithi iBhayibheli kwathiwa lo mntwana lokamkhulelwa utawuba ngumNazari. Kube belinge hour lonke bengizochaza ukuthi uyini umNazari. Libese lithi elesiswati owahlukanisele uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Angifuni ukungena kakhulu lapho ngichaze sonke kodwa lithi iBhayibheli yaphinde yafika ingelosi uyifundela chapter 13 ekhaya yafika verse 3 verse 4 lapho khona uSamson ephendula abazali bakhe ngendaba yokuthi uyamthanda. Then his father and mother said to him, "Is there no woman among the daughters of your brethren, or among all my people, that you must go and get a wife from an uncircumcised Philistine?" Yes. And Samson said to his father, "Get her for me, for she pleases me." Yeah, she pleases me. Not Tabazan, but me now. Okay. Uthi verse 4. Babe nasi.
ukuthi lokho kwavela kuJehova phela phansi ngoba wayefuna uNkulunkulu ukulwa nomaFilisti ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uNkulunkulu approve abantu banga-approve. Abazali bakaSamson bathi no, kodwa uNkulunkulu uthi yes yakho. Kwesinye isikhathi yazi kube khona abantu abathi Nkosi yami yazi nje epost yavele inabanikazi kamasipala niyazi namasipala nje awungeni nje ungazi umuntu fanele ube no connection kodwa uma sathi uNkulunkulu yes uma bathi nje yes iyakhona. Mhlasimpe sirehla lentaba netopic ethi ukuthi indlela iapprove uNkulunkulu akusho ukuthi ayikho layo. Ukuthi indlela kuthi uNkulunkulu wathi hamba akusho ukuthi ayikho ilayo. Ilayo izoba khona. One thing engiyithandayo ukuthi bafana when uSamson asabheke thina abazali bayamphelezela noma bangayi-understand into ayakuyo kodwa bayamphelezela ngathi ngiyabona nje umakoti nomkhwenyane uma bashada kukhona impelezi ezibalandelayo uma bacula le ngoma sebangene eholo banobe ngashadena awulenkanebo banobe ngashadena lenkanebo umsebenzi walaba ukubaphelezela umakoti nomkhwenyane kodwa base bayakuyihoneymoon bahamba bodwa. Uma sebayakuyihoneymoon bayasala impelezi ziyasala bese hamba bona bobabili ilayo izovukela bona bobabili ayinovukela impelezi ilayo noma kuthiwa Nkosi yami ukuthi bafana ushada intombazane kuyayi-understand kahle kodwa sizokuphelezela ngoba ilayoni ezovuka ngeyivukele mina izovukela ukuthi bafana. Ngoba enye into esifulalile ukulwa namabhubesi ongewona wethu bese singathi le nto khona yikho. Sithande nje ukungena empini ezingasiphansi thole sesiyaqambukela silwa namabhubesi ongewona wethu singabazalwane thole sesiyaqambukela uma sike saqambukela bese ziyashaya bese sithi yona into yokukhola siyashayela kanti silwe namabhubesi angewona wethu ekuyibhubesi siyasandile ngefuna ukuthi abhekane nalo yena along the way abhekethile bakhambila lo and this is Bible the spirit of the Lord yeshela kuSamson because umsebenzi kamoyedwele in the Old Testament ubufika uhamba ufika wenze that particular job bese uyahamba in the Old Testament. Ngathi ngiyabona uSamson Nkosi yami athi ayona libhubesi athi nokuba meva kiwanyathela lapho uSunkulunkulu akabethi ngoba khona izinto zobhekana nazo athi ezweni lapha
Yesu yebo kodwa ngeke kube lula. Lendlela le isitandweni abanye baqala uthi akukho Jesu angeke akubulungise ayuthi silethe usishwa abazalwane abavele bayizinto zabo zikahambi kahlathangike esontweni thatha ijazi lakho uthi akukho Jesu angeke akubulungise sidilika siyemakhaya kudilika siyobhekana nakho kodwa akukho Jesu angeke akubulungise. Uyazi isimanga uNkulunkulu uthi webhuti lakhe siyabingelela ababukele emakhaya vele kaJesu igama. Yazi isimanga uNkulunkulu uthi Moses ngizwile ukukhala kwabatshana bami eGibhithe bonike kuyashile so hamba Moses yobakhulula yenzeka lokho kwenzeka but ikhona into engiyothisayo uma sebaphume eGibhithe there was a Red Sea kodwa indlela iapprove uNkulunkulu but there was a Red Sea phambi Baba ngisho kuthiwa utheni noma kuthiwa uNkulunkulu yenza ini do it ngoba yayulayo indlela yokuphephisa uthi Moses balo umphetheni uthi kuphethe induku God can use anything or anybody uma ifuna icebo lakhe likwenzeke uthi Moses lenduku ayiphethe shawula kempofu abantwana baka-Israyeli badlula badabula olwathempofu noma babawasaba amanzi njengami angizwani nawo kodwa babawasaba amanzi kodwa wathi Moses wabindlela we-approvile uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Nkosi yami. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela abantu abasha. Ngiyacela ngokubeka abashivesi. Ngiyancenga. Nami ngiyancenga ngizosho njalo ukuthi ngiyancenga. Singabiyeki ukukhohlwa noma singasishayi. Sishaye. Uyazi ukuthi ziyabashaya ziyasishaya kodwa zisishaya sibhandisha kodwa ungeke usibone ukuthi sibhandishile kodwa sisibhaxabule uthi uphethe imali uzoshubayela ube kufike lento usashubela ezandleni izinto zakho zikahambi kahle kodwa uthi ngiyamazi umhleli wami. Kukhona indlela ozoyithatha and uzokuyithandazela but kunelayo okumele wazi ukuthi uma seyifikile ilayo the inner person omthathela uyena ozokulwela leyo nayo akusiwena asiyamandla akho azofight ilayo.
uthi lo bafana uthi Joshua batshele bayingcolisa sasa waqala sibatshele bayingcolisa ngoba sasa ha sebayingcolisile banjalo leyo waseJordani phambi bayibonile banjalo konathe waseJordani phambi kwabo kodwa waba nendlela yokuphiphisa and uNkulunkulu indlela asebenze ngayo ubhuti lakhe ngingacabangi ukuthi uzosebenza ngayo kimi asifomula yemethi simethi la uthi uzohamba ngeformula eyodwa ukuze uyosolve for x indlela afike ngayo anayifani nendlela azofika ngayo uMoses kuthiwa shaya uMoses amanzi ahlukane phakathi uJoshua kuthiwa inyawo zabaphristi angithi inyawo zabaphristi ifane ilayoni yakho matawu nekaNosipho ngayifika ngisho ngabe kuthiwa lijwayeleke kanjani ungazami ukulwela uNosipho ilayoni yakhe yakho isikhathi sami ngathi kuthiwa Islam abantu bafundisa udlameni Islam abona ukuthi ukhale nje Islam abanga nje seniyaqeda Islam angifuni ukubaphoqa abaholi bomhlangano ngoba umuntu bamthelile amen kodwa lokusebenza ngidada bakusho uNkulunkulu abakhulumela uNkulunkulu yasebenza ngelinye igama kwabashawu Paul washawu nazo Paul ebheka amasela ufika indoda ubaleka indoda lo ubani angayazi ubani lo afuthi beBhayibheli mayifuna kuthiwa hamba uvusa uPaul ngoba uphethe indaba zakhe uma uPaul eseqalile ukushumayela evangeli akukaze kwaba mnandi ngisho ngakuthiwa uNkulunkulu osezulwini wabe washaya waboshwa bathi ngikhumbula ngelonto la uPaul athi ngiyakuva manje siyaphansi ngikhumbula wayesithatha athatha iBhayibheli lakho uPaul uma kuyinkonzo ngolesihlanu lapho eLitchfield sithandaza ngolesihlanu ayithatha iBhayibheli lakhe athi enzile noma ngenzanga uhlele esihlalweni isihlalo iBhayibheli ungakuyeki ukukholwa uthathe iBhayibheli uthi ngiyamethemba ngicela ukuyiphetha ufika uJohn yazi kwenza umbuzo obuzo uMatawu noma ubani ama-questions uthi uMatawu manje makufika enhlalo sithi zomzela wenza njani angafa owasiyena kodwa ukuthi
singing someone. So, yazi ngihleli phansi ngithi hayi uzosinvite asambe thina semshadweni simphelekezele siye khona but leyayo izobhekana naye ayinathi isolo nje ngihleli phansi ngithi ilayoni thina siyobe sesihlalele nje emakithi but the lion iyobhekana naye. So uJesu uJohn the Baptist uJohn uyafika uzomemezela uJesu akafika uvulela uJesu indlela and iziningi izinto uJohn azenza. One of izinto azenza bathi abafundi bakaJesu Nkosi sifundisa ukukhuleka njengalokhu uJohane wabafundisa abafundi bakhe okusho ukuthi noJohane wabafundisa abafundi bakhe uthandaza. So now teach us how to pray. So uJohn uvule uyahamba phambili uhambela indodana yomuntu. Uma ehambela indodana yomuntu uJohn uyahamba wamemezela uJesu wathi wamemezela uJesu ukuthi yes. But one thing enginotisile lapho uJohn waya uyothwala isiphambano wayengekavumi ngoba ngangesona sakhe isiphambano but wadedela umnikazi wesiphambano ukuthi asithwale isiphambano and wavuka umnikazi wesiphambano ngoba sasibhekane naye ngangesona esikaJohn. Ngingayicabanga nje ngithi mina yazi kube kuthiwa uJohn ngoba phela la uJohn yabo wayefika ezomvulela indlela uyabonga elinye ilanga nje 211 nesikhathi ethi hawu asiyobheka ukhona lela verse lethi Nkosi umuya ozayo noma sobheka omunye na uthi bathi ngitshela ukuthi abangaboni bayabona abangezwa bayezwa akasho ukuthi ngimuye kodwa wabaphendula ngokuthi ngitsheleni ukuthi abangaboni bayabona wayemvulela indlela but akafikanga uJohn esiphambanweni ngoba icross kwangeyona yakhe kwakunyaJesu and wavuka umnikazi wecross ukube kuthiwa uJohn kwayesiphambanweni wathatha ilayoni okungeyona yakhe I don't think ngabe wavuka kodwa ngoba wayazi ukuthi this is not my lion angeke ngikwazi ukuvuka ukhona umnikazi welayoni ozovuka. Ukuthi siqiniseke senikhuluma indaba ukuthi uma siza ngapha sisuka ogwini kube bafa imoto endleleni but imoto asishibanga ngenxa yokuthi seyifile baphinde baba no stop and go lapha kodwa umusa nabo o stop and go abasho ukuthi siyashika. Ngiyacabanga ukuthi bakhona nabaphathela amathayi but abajikanga ngazi noma bakhona nabathathu abangangizwa nabaphathela amathayi abajikanga kule ndlela noma ngathiwa no stop and go noma ngathiwa amathayi etaphansi noma ngathiwa ihlobo zethu siyagula Nkosi yami uyayazi phela ukuvuka nomessage ethi umama wakho uyagula ntambama kumele ushumayele njengoba ngini uvele khambe sonke samu phela nya ushathanda zomncane uthi Nkosi sebenzi wakho manje kodwa khona efrayed ngami yakho lokho akusho ukuthi nje kasandile kodwa into ithi kuno stop nkonje ukuthi sizolimala endleleni uma silimala endleleni silimala asiyele nale nje ukuthi uma nje esontweni nje siyaphuma esontweni siyagxobana wena nesikha kuyo usandile ungixobile noma uyangibingelela angivumi namadele inkinga ngoba sonke sineyinkinga zethu bengicabangela nje ngiyibluzela
hayi ngibingelele kusandile ngibingelele kusihlalo kwamavuma ayisho nje abangizwile kodwa uma ngibingelele abanye uyavuma cha usihlalo nenkinga zakhe njengabo bonke abantu bakithi hayi ukuthi abizwana bese akunikeze igunya lokuthi ungaqhubeki unomkhonto uthi umfundisi uhlophe asondele ngaphambili imizuzu ewu-35 engiphiwe yona isimphelele. Umfundisi uhlophe asondele ngaphambili azothanda. Uthi kuphole ngikulwile ukulokuhle. Athi ngikhombisa ufisa ukugeza. Paul ngikulwile ukulokuhle la ndleleni kuyaliwa la indleleni yokholwa kuyaliwa akumnandi kuyaliwa uthi ke ngiqedile ibanga lami hayi lena ivele imbulala ngiqinile ukukholwa noma ngabe kuthiwa kwenzakaleni but ngiqinile ukukholwa. Keep the faith. Noma ngayisiphi isimo, just keep the faith. uNkulunkulu angibusise nonke. Amen.